Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 115. Ngivukile ngezwi lakho ngivumele abafile ngivumele ngivumele abangayi
abangubo zenziwa Amen. Isihloko sale nkonzo sithi inkolo yamanga. Inkolo enjani? Inkolo yamanga. Inkolo enjani? Khasini 171 lencwadi ka-Advocate Mnyando esihloko sithi izintshumayelo zenkosi ilanga. Ubaba Ilanga uthi indaba kaShembe inkulu kakhulu maNazaretha. Mhlawumbe bayoze bavela abantwana phakathi kwenu abanesibindi nesineke sokuyifunda le ndaba yini. Ngakho uma nithandaza ningaboyeka ukucela uNkulunkulu ukuba aniphe abantwana abanenhliziyo efana noShembe abanesineke nothando, ikakhulukazi abanesineke sokuyifunda le ndaba, ngoba izindaba eziningi uthi ngaphela iminyaka engama-30 zikhathala. Angazi-ke noma sebekhona yini abantwana bamaNazaretha abakukhuthalele ukuyifuna le ndaba kaNkulunkulu inkosi ilanga ikhuluma ngayo. Ngoba nalezi zimpikiswana ezivela nalo othi ungumpostoli aziyo into umuntu ophilile ekhanda ongazihlupha ngayo, ngoba zimpikiswana zama-fanatics. Yonke into esiphikisana ngayo kumele iwakhe umqondo
ukuze sonke sikwazi ukuzihlanganisa naye. Ungakhuluma uthini nomuntu impikiswane evele iqhamuke isithi nongamthandi uyoze amthande. Omunye ethi ushembe unyazi lwezulu uNkulunkulu kwaphela nje. Khona lapho uze omunye ethi alikho elinye igama esinikwe lona ngaphandle kaJesu kuphela. Noma kungehla ingilosi uma iphikisana ngegama lenkosi yethu uJesu mayilahle. Lezi zimpikiswana ngezama-fanatics azimdingi umuntu ozwayo ukuthi ukhulunywa ngani. Ngokwazi kwami zintathu izinkolo ezingaphansi kwaNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba ogama lakhe uYah noma nguJehova. Lezi zinkolo ubuKristu, iIslam nobuNazaretha. Uma kulezi zinkolo ezintathu kunenkolo ethi ayimlandeli uJehova, inkolo efanayo nje neBuddhism, leyo nkolo thina asithintene ngalutho nayo ngoba ngenye inkolo. Ubudlelwane balezi zinkolo noNkulunkulu bufana nohulumeni kanye namaqembu ezepolitiki. Amaqembu ahlukene kodwa onke abuswa nguhulumeni onomthetho sisekelo owodwa. Kanjalo nathi ngokwezinkolo sehlukene kodwa sonke sibuswa ngumthetho kaNkulunkulu owodwa nowuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Okubalekile kulamaqembu ukuthi iqembu neqembu liyawulandela yini umthetho sisekelo kahulumeni elingaphansi kwawo. Njengamakholwa iPhalamende lethu ngumbuso wezulu lo uYeshua okhuluma ngawo kuMathewu 5 verse 19 nakuMathewu 7 verse 21. Kanti umthetho sisekelo wethu ngumthetho kaMose owithola. Ngokuqonda kwami inqubo yokukholwa ngokobuKristu sayifundiswa nguYeshua. uIslam yagcizelelwa ngumprofeti uMuhammad, kanti enkolweni yobuNazaretha yona ivuselelwe ngumprofeti uIsaiah Shembe. Isekelo salenkolo ukuba noNkulunkulu oyedwa njengoba ezisholo yena uJehova ku-Isaiah 43 verse 10 to 11 lapho ethi mina nginguye, akukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami futhi akekho oyokwenziwa ngasemva kwami. Mina nginguJehova. Kafuphi umlando wenkolo kaJehova umi kanje. Kusukela ngonyaka ka-1647 BC uJehova wasilethela inkomo eyayiholwa nguMose eyehlela entabeni yaseSinayi.
isizwe sakwa-Israyeli samkhonza uJehova sihlangene kwaze kwathi emva kokubusa kwenkosi uSolomoni sehlukana saba imibuso emibili okwakuwumbuso wakwa-Israyeli nombuso wakwaJuda. Lo mbuso usuyehlukene wamhlubuka uJehova wabe esewuyekelela ukuba unqotshwe ubuye uthunjwe ngabezizwe. Sewanqotshwa umbuso wakwa-Israyeli, owakwaJuda wasala cishe iminyaka engu-150 sewaphela owakwa-Israyeli. Nokho nawo wagcina ngokunqotshwa ngamaGriki namaRoma. Umprofethi wokugcina esizweni sakwa-Israyeli esasibizwa ngamaJuda ezalwa ngunina uMariya noyise uJehova. Ngokomlando isizwe sakwa-Israyeli asikaze sihlangane nesizwe samaRoma. Kanjalo noYeshua waze wahamba emhlabeni engakaze azihlanganise nesizwe samaRoma. Ivangeli likaYeshua lali phakathi kwesizwe sama-Israyeli kusukela ekuqaleni kuze kufike isikhathi sokubethelwa kwakhe yiwo amaJuda. Njengomprofethi enkolweni yamaHebheru, naye uYeshua wafundisa ngemithetho kaMose okuyisisekelo senkolo kaJehova. Lokho kucace kahle kuMathewu 5 verse 17 to 19. Lapho uYeshua ethi, ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha, kodwa ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicashana somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho oweka owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Le mfundiso kaYeshua enenqubo yokukholwa kokugcina umthetho kaNkulunkulu, uYeshua wabuye wayigcizelela kuMathewu 7 verse 21 to 23 lapho ethi, akubo bonke abathi kimi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela ukuthi angizange nginazi. Sukani kini mina benzi bobubi. Amen. NguYeshua owagcizelela ukuthi inkolo kaMose ayingedluliselwa kwezinye izizwe. Ufakazi balokhu sikuthola kuMathewu 10 verse 5 to 6. Lapho khona kuthi laba abangu-12 uYeshua wabathuma, wabayala wathi, ningayi kwabezizwe
ningangeni nasemzini yamaSamariya, kodwa yanini ezimvini ezilahlekile zendlu ka-Israyeli. Amen. Akagcinanga lapho uYeshua, kodwa kuMathewu 15 verse 5 to 6 uthi, kepha akamphendulanga ngazwi. Kepha uJesu waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye, kodwa kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Amen. uYeshua wabethelwa esiphambanweni ngo-33 AD. Kwathi cishe ngo-50 AD abafundi bakhe baphuma eJerusalema bayoshumayela ivangeli lakhe kwabezizwe, okuhlanganisa nasezizweni ezinjengamaRoma. Ubufakazi bokuthi umpostoli uPaul washumayela ebandleni laseRoma sithola kuyo incwadi yakhe esihloko sithi kwabaseRoma. Kusukela ngo-60 AD kwathi abapostoli besashumayela kwabezizwe, kwaba lezimpi phakathi kwamaJuda namaRoma, okwathi ngo-70 AD amaJuda anqotshwa ukugcina. Funda incwadi ethi From Babylon to Timbuktu by Rudolf Winsler. Emva kokunqotshwa kwamaJuda ngamaRoma, ivangeli labapostoli alibange lisaqhubeka ngoba amaRoma enza amaJuda izigqila, yase yahlakazwa inkolo kaMose nevangeli likaYeshua elalishunyayezwa ngabapostoli laqedwa. Esezigqila amaJuda adayiswa ezizweni zonke njengoba wayeshilo uJehova kuDuteronomy 28. Nenkolo yamaHebheru okuyinkolo kaMose abezizwe bayichitha. Kodwa umbusi owaqeda nya ngenkolo yamaHebheru kusukela ko-300 AD kwaba nguConstantine. Okokuqala eRome lombusi wasungula inkolo yesizwe samaRoma ebizwa ngokuthi iChristianity. Inkolo kaMose wayiqeda ngemithetho ebizwa ngokuthi ngama-creeds. Kafuphi lama-creeds afundeka kanje: ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo, nezaga, nenkoloze yokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kule nkoloze yamaJuda, noma ukutholakala ngidla namaJuda, noma ngenza imikhosi kanye nabo.
kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Uma eke waba khona utholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulepheri bukaGehazi sivele sehlelekile ngaleso sikhathi. Amen. Emva kwale Crete eyayichitha inkolo yamaHebheru, kwaba neCrete eyenza inkolo yobuKristu kube iyona ebusa ubuKristu ngokulandela amasiko amaRoma nefundela kanje. Ngiyawemukela onke amasiko, imicimbi, imithetho, imikhosi yamaRoma, iminikelo, imithandazo, ukuzihlanza ngamanzi, ukungcweliswa umpristi omkhulu wamaRoma uPontificus Maximus. Ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga, Sunday. Ngalokho usuku lwangesonto ngelokukhonza uJesu inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Manje uBhali, uma uBhali ekhonza ngalolu suku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. Kwamukeleka nayo yonke imigubho yamaKristu kanye nokudla neziphuzo zesizwe samaRoma. Ngamafushane nje, konke okuwusikompilo lwamaRoma nemigubho yabo nemicimbi siyakwemukela kule nkolo entsha yaseRoma ebizwa ngokuthi iChristianity. Amen. Yonke-ke ingqikithi yesidididi ngenkolo yobuKristu siqala la. Ukuze le nkolo ingalandeleki, iTestament Elisha alisivezi isikhathi ngokweminyaka lezi zigameko ezenzeka ngayo kusukela ekuzalweni kuze kuye ekuhambeni noma ekufeni kukaYeshua. Ngokomlando akukho lapho ubuKristu njengoba basungulwa eRome buhlangana khona nenkolo kaMose engiyaseJerusalem, ngaphandle kokuthi yiwo amaRoma aqeda lenkolo kaJehova kaMkhosi. Asinawo umlando ukuthi njengoba uYeshua wabethelwa ngamaJuda esenkolweni yamaHebheru, wasuka kanjani enkolweni yamaJuda wayesezoba ngumsunguli wenkolo yesizwe esasilwa ngesizwe sakhe. Ngaphandle kokufunda ezincwadini asitshelwa lutho ngokuthi inkolo yamaHebheru okuyinkolo kaMose yaqedwa ngamaKristu kaConstantine. Ngiyaphinda, ngaphandle kokufunda ezincwadini asitshelwe lutho
ngokuthi inkolo yamaHebheru okuyinkolo kaMose yaqedwa ngamaCretes kaConstantine. Asitshelwe lutho ngale nto. Siyanqotshwa inkolo yamaHebheru ngamaCretes, ama-Correctors okwakungamaRoma ayehlela imibhalo yamaHebheru. Benza lokhu uRalph Shaul okubiza ngokuthi i-theology of synergy. Bakha iBhayibheli elihlanganisa inkolo kaMose nobuKristu. Basebenza sengathi kuneziprofetho zamaHebheru okuyizona ezichitha umthetho kaJehova. Incwadi eyayibhalwe ngabapostoli bakaYeshua, i-Gospel of the 12 Apostles, yashiswa. Nencwadi eyayibhalwe ngabalandeli bakaYeshua ethi the Gospel of the Nazarenes nayo yaqedwa yabe isihunyushwa kabusha kuthiwa nguMathewu kwiNew Testament. Izincwadi eziningi azifakwanga kwiNew Testament, nezifakiwe zahlanekezelwa ukuze zihambelane nenkolo yabezizwe okuyi-Christianity. Kwizenzo 24 verse 5 kuthi umpostoli Paul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Kodwa ukuze kufihleke ukuthi uYeshua naye wayengumholi webandla lamaNazaretha, imfundiso yobuKristu ithi umpostoli Paul wayengumKristu. Angamanani. iBhayibheli lithi umpostoli Paul wayengumholi wamaNazaretha. Kodwa imfundiso yobuKristu ithi umpostoli Paul wayengumKristu. Ukuqinisa ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, sithola umbhalo kaJerome owayeyikhadinali ebandleni lamaRoma lapho ethi kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba abahlubuki abazibiza ngokuthi amaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisi iTestament elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Okuhlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya uJesu Kristu. Bafundisa ukuthi ukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu indodana yakhe. Ngamanye amazwi amaNazaretha afundisa ukuphambene nokushiwa kwaKristu. Kodwa ngale kwalokho balandela imithetho yonke yamaJuda, okufaka phakathi ukusola, iSabatha namanye amadili amaJuda. Amen. Lo mbhalo ungubufakazi bokuthi ibandla lamaNazaretha aliqalanga ngoshele, kodwa nebandla likaYeshua kwangamaNazaretha. Esenqotshiwe amaJuda onke amagama amaHebheru ahunyushelwa kwisiGrikhi.
negama elithi Messiah okuyisiHebheru labizwa ngokuthi Kristo okuyisiGreki, elithi Messianic okuyisiHebheru kwathiwa Christian okuyisiGreki. Kule ntshumayelo-ke siqonde ukucacisela isizwe simnyama ukuthi sonke lesi sidididi ngenkolo yobuKristu sisukelaphi. Akakaze abe khona umprofeti emhlabeni onguJesu Kristu. Leli liqiniso lomlando. Ingilosi isingitshelile ukuthi amaJuda ngabantu abamnyama okuyithi. Ngenza ucwaningo olwangiholela ekwazini ukuthi uYeshua wayengumprofeti wokugcina enkolweni yamaHebheru. Ngabuye ngathola nokuthi abezizwe bawuqeda umlando wakhe esikhundleni sakhe base bevusa uJesu Kristu osesenkolweni yamaRoma, kanti uYeshua waze wabethelwa esiphambanweni yiwo amaJuda owayesenkolweni yakhe. Ngani manje? uYeshua wazalwa ngamaHebheru ngo-6 AD. Wabethelwa esiphambanweni ngo-33 AD, ebethelwa ngamaJuda naye esenkolweni yawo amaJuda. Pho ayiphendula kanjani lento amaRoma ukuthi sithole uYeshua eseyiJesu Kristu esesenkolweni yamaRoma? Wathi noma kanjani, ngoba waze wafa esenkolweni yamaHebheru. Ekhasini 10 lencwadi ethi Come Out of Her My People, uDr. Kotze uthi abezizwe babefuna umsindisi, kodwa hayi umsindisi wesizwe samaJuda okwakunguYeshua. Babewazonda amaJuda, bezonda noNkulunkulu we-Old Testament okunguJehova. Ngakho-ke base bezifunela umsindisi wesizwe sabo, umsindisi okwasaGreki. Amen. Njengoba sesichazile, kusukela ngo-60 AD kwaba nempi phakathi kwamaRoma namaJuda okwagcina ngokunqotshwa kwamaJuda ngo-70 AD. Kusukela lapho amaJuda esezigcina zamaRoma, ababusi bamaRoma balwela ukuyiqeda inkolo yamaJuda. Emva kwalokho cishe 321 AD inkolo yamaHebheru, umbusi Constantine, inkolo yamaHebheru wayiqeda ngamaCrete. Njengoba echaza uDr. Kotze, abezizwe bazifunela umsindisi wabo okwasaGreki, owathatha indawo kaYeshua ongumsindisi wamaHebheru. Ngiyaphinda futhi uthi uDr. Kotze, abezizwe babewazonda
amaJuda ngoba balwa nawo babulala. Ngakho-ke bazifunela umsindisi wabo ozothatha indawo yomsindisi wamaHebheru. Lo msindisi oyisithixo bambiza ngo-Isis. Cishe eminyakeni yo-500 AD sekunohlamvu uJay, lesi sithixo sagcina sesibizwa ngoJesus. Kodwa okukhulu kunalokho amaRoma akwenza lokho. Kwakunensizwa eyazalwa mhla ka-13 September 1475 AD yaze yafa mhla ka-12 March 1507 AD. Igama lalensizwa kwakunguCesare Borgia, nowabe ezalwa nguPope Alexander the Great. Umahlalisane wakhe ngaphela babengadala. uCesar Borgia wayengenaso isimilo esihle. Wabulala umfowabo uGiovanni Borgia. Walala nodadewabo uLucrezia Borgia. Uyise uPope Alexander the Great wafuna abadwebi abaziwayo ukuba baqhudelane ngokudweba isithombe salendodana yakhe. Laba badwebu kwakunguMichelangelo noLeonardo da Vinci. Kulo mqhudelwano ngonyaka ka-1492 AD, isithombe sikaLeonardo da Vinci kwaba yisona esiphuma phambili. uCesar Borgia wagcina esethandana naye uLeonardo da Vinci, baba ngongqingili. uPope Alexander the Great wathi lesi sithombe asigaxwe kuzo zonke izindlu zamasonto emhlabeni wonke. Kwasekuthiwa le nsizwa sekuyiyo uJesu Kristu. Namanje onke amaKristu analesi sithombe sombulali nongqingili, aguqa athandaze kuso athi ngumsindisi wabo. Kusukela kuleyo minyaka yo-500 AD, iRoman Catholic Church yakhipha izizumbulu zezimali kuphendulwa izithombe zabantu abamnyama abaseBhayibhelini, benziwe izithombe zabantu abamhlophe. Umongameli waseRussia uPutin useke waveza lezi zithombe zabaprofeti abamnyama, okwathi emva kokuba sekunoJesu omhlophe zapendwa zenziwa abamhlophe zasezifihla. Ungase uzibukeke ukuthi uma uJesu wake wabakhona, kwenziwa yini ukuthi kusukela cishe ngo-325 AD kuze kube u-1492 AD lapho kuthathwa khona umbulali nomdlenguli? Kwenziwa yini ukuthi kusukela
cishe ku-325 AD engabibikho uJesu Kristu, kodwa kuze kube u-1492 AD lapho kuthathwa khona umbulali nomdlwenguli enziwe uJesu Kristu. Lokho kwenziwa ukuthi ngaphambi kwa-1492 AD wayengekho umuntu okuthiwa nguJesu. Leli ilumbo nobugebengu okwakhiwa inkolo yabezizwe ukulutha isizwe simnyama yokusikhonzisa isithixo sayo. Kunokunye ubufakazi obungaphikiseki ukuthi amaHebheru akaze ahlangane noJesu Kristu, nokuthi ubuKristu yinkolo eyasungulwa eRome amaHebheru esanqotshwa ngamaRoma. AmaRoma akagcinanga ngokushintsha uYeshua abe uJesu. Nebandla likaYeshua lashintshwa, kwase kuthiwa uJesu wayengumholi wamaKristu. Ekhasini 10 lencwadi kaRalph Shaw ethi The Nazarene, uRalph Shaw uthi abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, hayi amaKristu okuyigama labezizwe. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls okuyimibhalo yamaHebheru emidala eyabakhona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sesinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa uYeshua. Amen. Ekhasini 25 uShaul uthi siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofethi uJohane. nguJohane owafundisa uMesaya okunguYeshua, wamcijela ukuba abe ngumpristi omkhulu. uYeshua wakuthatha kuJohane ukuhola ibandla lamaNazaretha, okwathi ekugcineni leli bandla lamaNazaretha laholwa ngumphostoli uShaul. Amen. Niyabona ukuthi uShaul manje uyayicacisa leyo ukuthi njengoba nje uPaul kuthiwa umholi wamaNazaretha kwasukaphi, kodwa iTestament alikusho. Ukucacisa le nkulumo kaRalph Shaul, ngo-1947 ngaku-Dead Sea abafana ababelusile bathola ama-scrolls ayifishwe phakathi ka-3rd century BC kuya ku-1st century AD. Lama scrolls abizwa ngama-Dead Sea Scrolls ayebhalwe ngesiHebheru ekhuluma ngomlando kaYeshua nebandla lamaNazaretha kuphela. Kwase kuyacaca ukuthi esaphila uMesaya wayaziwa ngoYeshua futhi ehola ibandla lamaNazaretha, hayi uJesu noKristu. Angazi noma niyangizwa yini. Amen. Lama scrolls atholakala ngo-1947 khona manje efihliwe emgedeni.
athema ebhalwe ngesihebheru kodwa uma ehunyusha lama scrolls akhuluma ngoYeshua nehlelo lamaNazaretha akuveli igama likaJesu aliveli igama lamaKristu so kwase kuyacaca ukuthi amaHebheru aye azi amaNazaretha amaHebheru aye azi uYeshua hayi uJesu hayi amaKristu lokho kwamaKristu into yamuva lokhu kunikeza ubufakazi obungaphikiseki ngokuthi leli igama likaJesu namaKristu lavela muva amaRoma esawanqoba asanqoba amaJuda kunomehluko phakathi kwaJesu noYeshua njengoba kunomehluko phakathi kobuKristu bukaJesu nobuNazaretha bukaYeshua enkolweni kaMose uYeshua wabe engumprofeti kaJehova uJehova okunguye yedwa uNkulunkulu kodwa ngokobuKristu uJesu unguNkulunkulu omthathu emunye into ephambene nemfundiso kaNkulunkulu ukuthola uShembe wayengumprofeti emva kwaYeshua noma ngenxa yezepolitiki simbiza ngoJesu uShembe akafundisanga lutho ngoNkulunkulu omthathu emunye kodwa ufundise ngoNkulunkulu oyedwa okunguJehova njengoba kubhaliwe kwi-Old Testament njengoYeshua egcwalisa inqubo yokukholwa kuMathewu 17:19 umprofeti Isaiah Shembe ulandela inqubo yokukholwa njengoba injalo uThixo uShembe wazobhala phansi kuverse 3 womthandazo weSabatha wathi mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe owasilobela yona uJehova ngenceke yakhe uMose ukuze kudumisa kwethu kwamukeleke kuThixo inkosi uShembe uyilandela yonke imibhalo yeBhayibheli nguye osifundise ukuthi kumele silandele zonke izimfundiso zikaYeshua ukuthi kumele simkhonze kanjani uJehova nguShembe othena asilandele izimfundiso zikaYeshua ukuthi kufanele simkhonze kanjani uNkulunkulu uYeshua nguyena umprofeti abantu owabafundisa ngombuso wezulu nokuthi yini okumele bayenze uma befuna ukungena ezulwini ngakho-ke ngokungathekisa uYeshua uyindlela eya ezulwini ngokwesingathekisa ngoba umuntu ungena ezulwini ngokuhamba noma ngokugcina izimiso zikaYeshua Mathewu 5:19 kanjalo noShembe umprofeti uyindlela yeqiniso kumaNazaretha ngoba nguyena owasifundisa ukuthi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaMose njengokufundiswa nguYeshua kuMathewu 5:19
uShembe usifundise ngoYeshua ukuthi ukuze singene ezulwini kumele silandele izimfundiso zakhe. Kuhlabelelo 5 ubaba mkhulu uthi nina abathanda ukuphila emhlambeni kaJesu khumbulani incindizi yendlela eyangasekhaya. Izinyoni zinezindlu zihlala kamnandi, kepha uJesu kanandawo lapho engahlala khona. Abathanda ukumlandela uJesu mabazidele kuqala bangayisabi imiyalo ephelisa amandla, bathabathe isiphambano emahlombe abo, basifele isithembiso abasithembiswa. Ngiyavuma ukuthi maningi amaphutha nokuhlubuka okwenzeke enkolweni yobuNazaretha engasekho umprofeti. Kodwa amaphutha nokuhlubuka kwamaNazaretha akuyenzi lenkolo ibe ngamanga. Njengoba nokuhlubuka uJehova kwamaKristu ungayithinti imfundiso kaYeshua. Oseqinisweni ubuKristu as being practiced is a fake religion eyakhiwe ngokukhulu ubuqili babamhlophe. Esikhundleni sokuba sigcine imikhosi kaNkulunkulu njengePhasika nemini, sagciniswa imikhosi yezithixo zamaRoma njengoKhisimusi, ama-Easters nokunye. Esikhundleni sokuba sigcine iSabatha, saphoqwa ube sigcine usuku lwesithixo okuyisonto. Esikhundleni sikaYeshua sakhonziswa isithixo okunguJesu. Amaqiniso amile yilawo. Ngamanga ukuthi kwake kwaba khona uJesu nokuthi abafundi bakaYeshua kwakuyisifo semhlaba. uYeshua nabapostoli abakaze babe ngamaKristu, ngoba ubuKristu bavela laba bafundi noma laba bapostoli sebafa. Futhi ubuKristu inkolo eyasungulwa ngabezizwe. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu abayilalele lenkulumo, noma bangamaNazaretha noma bangamaKristu, ke bebheke lamaqiniso njengoba enjalo ukuthi sonke siyazi ukuthi uYeshua waba khona engumprofeti enkolweni kaMose, engumprofeti kumaHebheru. Siyazi ukuthi uYeshua wabethelwa ngamaJuda, naye eliJuda. Uma lokho kuyiqiniso, uphi umlando ositshela ukuthi uYeshua waphenduka kanjani waba nguJesu? Where is that history? It's nowhere. But incazelo esiyitholayo ukubabhala ukuthi amaRoma njengoba eyizitha zamaJuda bazakhela owabo umsindisi
bazakhela owabo umsindisi. Kodwa ekuzakheleni lo msindisi basebentshontsha ama-characteristics omsindisi wethu. Kuthiwa yileyo dokotela untshontsha umbhalo omuhle. What? So what we are involved here is plagiarism. Kulabo abayaziyo abake beyibhala incwadi, ungabhala incwadi noma ifilimu uyihambise kubantu ukuthi abayihlaziye bevele beqhamuke bethi iyalahleka. Uyothi ubona kube sekuqhamuka enye ifilimu sebeshintsha amagama, kodwa yonke ama-characteristics useyileyo filimu yakho. Leyo nto iyenziwe embhalweni. So amaRoma enza leyo nto. Afike okokuqala awanqoba amaJuda wangabantu abamnyama. Babaqeda nya, bayiqeda nenkolo yabo. Kodwa apparently they were impressed ngoYeshua. Basekelo Yeshua wethu. Njengoba base bebanqobile obaba naye baqeda ngaye. Baqeda ngoJehova njengoba noJehova engaveli kwiNew Testament. Kodwa basebethatha onke ama-characteristics kaYeshua sebewanikeza lo msindisi wabo abazakheleyo bona. Njengoba nje thina sikhule singazi lutho ngoYeshua. Kuqala manje nje kuba sazi ukuthi kanti ngempela kwakukhona uYeshua. Safundiswa ngoJesu. Kanti uYeshua uqediwe. Kwasekuvuswa uYeshua. Kwasekuthatha onke ama-characteristics kaYeshua esenikezwa uJesu. Namhlanje nathi bantu abamnyama ngoba sasingazi lutho ngoYeshua sasesilandela uJesu. And okunye kubalekile uYeshua wayengumprofeti kaNkulunkulu. Akaze kuthiwa uYeshua uNkulunkulu. Izinto eziningi ezibaliwe esekukhulunywa ngazo ngoJesu zazingekho kuYeshua ngoba uYeshua wayengumprofeti kaNkulunkulu. Manje ke nathi bantu abamnyama samchitha uYeshua noma sesazi ukuthi oseqinisweni umuntu wayekhona uYeshua samchitha. Sasesinamathela kulokho esiwakhelwe abelungu. Ngisho ngamtshelani umuntu omnyama ukhuluma ngoJesu ukuthi uJesu uNkulunkulu, uJesu lokhu. But Jesus has never existed. Sizahoja uJesu ngamanga lawo mpostoli ukuthi abalandeli bakaYeshua labasebhayibhelini kwakungabelungu. Amanga lawo bapendwa ngo-500 AD. No, ngakho-ke asikho isidingo sokuthi uthi ibandla lamaNazaretha linamanga. Ngoba okokuqala ukuthi Jesus is the way. Isingathekiso leso. Kusho ukuthi njena ukuze ungene ezulwini kufanele ulandele okusho uJesu. That's all. And uShem ufika wasitshela lokho. Wathi ukuze ningene ezulwini landelani okusho uJesu. Wazobhala phansi. Kodwa mawuthi ufunda lama comments uvele mina sengivele ngafunda ngoba awukazi uyizimbhede lapho. These people don't understand ukuthi kwenzekani noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha ngenxa ukuthi abafundi. They just talk all nonsense.
noma bangamaKrestu noma bangamaNazaretha abazi into abakhona ukuthi Jesus is the way isingathekiso kodwa esiliqiniso ukuthi ukuze ungene ezulwini kufanele ukuthi ulandele izimfundiso zikaYeshua ugcine umthetho kaNkulunkulu inkosi isemkhulu.